okokuqala ubekade ekhale ngokuthi ubekade ejovile Mam Lady D oDepo. Khumbula ke Mam Lady D ukuthi ile yokuvimbela iDepo ile ya 3 months Depo-Provera, okay? So khumbula ukuthi lo mjovo lona uma ufakile wenzani ustopha ukuthi umzimba wakho iqanda alingavuthwa kuze lelo qanda lingakwazi ukuthi limukele isidoda kuze wena ungakwazi ukuthi uzithwale. All right? And 2 izokwenza futhi ukuthi indonga ngaphakathi kuwena zibe very thin, okay? Part of enye into ezoyenza futhi izokwenza ukuthi amafinyila kumlomo wesibeletho sakho sibe thick kwenzela ukuthi noma yini ezongena la ya blockile ngile plug eblockile. So uthi uma usuwayekile ngoba sokunalesikhathi eside kade wena ucontrolwa yilo machine umzimba wakho uzukhathale ungasakwazi ukuthi wona uzenzele wona le system ukuthi awuvuthiswe iqanda. So uthatha isikhathi ukuthi umzimba wakho uqale phansi ukuthi wazi ukuthi awu akasekho lo kade ngenzela umsebenzi kumele ngizenzele mina. So generally kungafika even naku 18 months Mam Lady D. Kuthi la usuqala sowenza khona umsebenzi umzimba ukudideke nje ungazi ukuthi ngenze njani yini kufanele ngiyenze. So leyo nto ijwayelekile ke Mam Lady D kodwa ke so kumzimba wakhe uzama ukuthi ubalance ama hormones akhe, but very important bokunjani even before ezoqala lo maphilisi lawa lo mjovo ngoba ungathola ukuthi vele ube nenkinga ukuthi ama hormones akhe awabalansile ujova nje mhlambe ubenikezwe lo mjovo kuze azama ukuthi acontrol umzimba wakhe, not ukuthi uba ngomjovo but subanga umzimba wakhe ukuthi ama hormones akhe o estrogen no progesterone ayifiki kulezinga kokuthi umzimba wakhe awuvuthiswe iqanda, then ugcina one engayi esikhathini, or 2 ugcina ama hormones akhe because abalansile uthola ama period akhe ayafika aweze ayeza. Khumbula ke futhi Mam Lady D ukuthi as much as ngihlala ngithi kune hormone yesifazane kune hormone yesilisa, nawe umuntu wesifazane unayo ihormone yesilisa. Kube khona ke laba abathola ukuthi kunokuthi le yesilisa yehle ihormone yakhe testosterone inyuke. Kulabo bantu ke nayo izodidisa umzimba wakho if leyo hormone yakho inyukene yesilisa. Thola ama period yakho awezi kahle or athula isikhashana ethi maseze eze kakhulu ube nenhlungu, kodwa kulabo bantu kohloza abanama sis Mam Lady D uzobona ukuthi kuba nokushintsha baba neziboye eziningi bazobe obangathuna nentshebe futhi as well. Lokho kukodwa kuyakutshela ukuthi ama hormones akho lawa esifazane athe ukwehla mase kwanyuka lawa esilisa, but konke lokho Mam Lady D izinto ezikwazi ukuthi uye kudokotela wakho uzokusiza ukuthi uzicontrol kahle. Mhlambe khona abanye babe bafike mina bathi ngifuna ingane nodwa ngiyamaphilisi ake ngiphuza lamaphilisi contraceptive